Naleli khandlela elimhlophe ngikhuleka kuNkulunkulu yebo wokuqala. Nkosi yami, ingane yami ingishiyile. Umbhuti wayo lo mdala manje usengene ebugebengwini kanti mina uNkulunkulu ngimone ngani. Sihlale lana mina sengikhathele. Nami sengikhathele ngisami. Boy vele kukhathele mina kube kuwena isidula la kuthina. Akusolokhu ufiki nani umzimba wami. Awunamangena awukho mkhulu? Ngiyazi ukuthi ngimkhulu kodwa hhayi ngaleyo ndlela angizidalanga futhi. Ngiyazi ukuthi awazali ungekho mngaka futhi wena nje walibele uyifuquza ngokudla la futhi no offense nalapho mngani. Kuyacaca ukuthi sisele mina la sivele sihambe. Awusihlala kancinci ngizokhuluma ngathi. Point of correction, ukhulume ngami hhayi ngathi. Eh khona lokho ke. Baba mina ngibona ngathi ayikho nje nalento esihlalela la hayi mfethu ayikho enye indlela mfethu ngcono vele sami. Hey. Ave kumele sihambile mfethu la. Kodwa but singahlala kancane entaliyane mfethu siyilinde mfethu lentwana le. Futhi izoqhamuka manje. Akuyona le iqhamuka lapha mfethu nakho khona umuntu engimbonayo lapha akuyona. Iphethe Ya bafana, ngizange niyibone inkomo zami. Akho. Hlangana abunazo. Eh. Ungazosijwayela kambo lezo ukuthi uphethe induku nje asikusabi lezo. Wena vele uba wena nje la uhamba la ngeenyawo uba wena. Angasijwayele nakambo ahka. Uba vele wena uzichaza uba wena. Ayibo. Ngifuna iy'nkomo zami mina la futhi aniboni ukuthi nikhuluma noba. Ngikhuluma nekhansela lala indawo le. He. Uyikhansela wena? Hayi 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 angiboni mina kanjalo kodwa ke okay it's fine uyikhansela. Futhi sihlangana nenkomo zakho thina ngoba sizihlalele la. Ithini ithini osithume ngathi sizoluza. Ayibo. Nina bafana banifundisanga obaba benu. Futhi nina abanifundisanga futhi sengihamba. Hayi bo uxolo mfethu. Uxolo yini manje ushayelani wena? Hayi isa le khehla lela hayi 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 hayi. Kodwa asibike asibike. Khuluma madoda. Hayi hayi lutho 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 hamba hamba soxolisa khansela. Mfethu yabo le khehla mfethu angazi ukuthi belishayelani mfethu ngenduku ekhanda. Ngoba mfethu thina besikhuluma into besibuza into esiyiyona kanti thina mfethu besizele iy'nkomo nina noma sizele le ntwana le. Manje wena mase lishaya ngenduku la kodwa asisazolibamba ukuthi manje njengoba ngithe mina asingalibambi manje ingoba sizele le ntwana le. Asizelanga lona kodwa lona sisazolibamba ebusuku. Sisele noma ingogesi. Yeah. Kodwa ke singafocus. Sifocus. Ya ya focus. Focus. Kodwa le ntwana le sizoyithola le ntwana le mfethu. Manje naye safika impilo. Ngiphethe nanesikhathi, ngiphethe nanefoni, ayibo leyo nto le. Yaze yangihlupha le nto yapha ukuthi abe nentombi yodwa la kuthina singibe singenayo thina. Kumanje nje akekho nje mhlawumbe ukuyona le ntombazana yabo. Mina bafana bami mina ngingqwele mina ngeze ngibe mina nentombi ngisho noshaka nje emandulo wenganayo intombi. Intombi bafana bami isiphazamiso bafana bami kulo msebenzi. Bafethu ingakho engishilile bafethu. Inkinga ngikholelwa koshaka. Bafethu ushaka ade wafa bafethu. Uqinisile Mnqobi, ingakho umphathi eshimile. Umphathi onjani lo? Noma sekuthiwa ngumphathi mina oshimile kodwa ngeze uphamisele mina isandla. Futhi uyithathephi lento le, eh? Uyithathephi lento le? Nami ngathi ngiyayazi nje lento. Ingenzi into yami le ngayithatha kupepelo mina. Ima wena ndoda ungitshela ukuthi yena lo muntu esambulala wena wathatha lento yakhe. Ngayithatha kupepelo wena wawuzoyiyeka into umuntu esefile. Vele mina ngangizikalela-ke vele le nto le. Into yami. Ngoba udazinkani. Ya mphathi, asimnyeke ngoba unengonozo. Yini manje lento eshoyo? Umzulu wena, umzulu. Ngisho igama lakho nje, smile, smile yini manje le? Bhekani. Yini manje lento eshoyo baba? Yini manje lento eshoyo? Eh? Ya mfethu, Umzulu, umzulu. ayikho lona. Kutheni bafo khohlela manje? Angikho la bafethu. Ini? Wala mhlungu yo. Into ethi sike kancane kancane mfethu. Yo. Nithelani baba? mfethu isipoki bukani. Yephi? Lana. Yephi? Uyaphi? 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 Sanibona. Yebo. Niyamazi u-Aphe? Azange nimbone? Lwapha. Ngisho yena. Azange nimbone. Bukeka udiniwe u-Aphe ngimbonile. Nginika information egcwele bethu. Umbonephi? Zathi ngibone ngathi ngimbona. He. Ngimbone ngale ngathi ngimbona. Hayi alright ngiyabona. Yebo mngani wangivalela ngaphandle uba upha. Oh upha. Umjitha otshela nomngani wami oku-Aphe. Sesiphumulile manje. Let's go girl. Unini isipoki. Hey kuthi kanjani siqhamuke kanjani lapha? First yabo lapha first angena lapha phambi komnyango. Simeke ngithi ngime ngibheke ngithi ngiyaqhweba. We. Ya kanti khona into evele yangikinya nje lapha mfethu. Hayibo. Hayibo mfethu hayibo. Mama ngibonile isipoki. Futhi bekumele usibone lesipoki lento uthi ufake lento le. Ngitshenile ukuthi ikhiphe lento le. Khiphe lento yapepele. Ngitshenile. Awuzwa. Hawu ngeke bafana, ngeke ngikhumule le. Inhle kabi lento le bafana bami. Ngayithatha ngibone ukuthi inhle. Yibo, kodwa wami bafana. Poison ngeze ngingene ngendaba yakho. Ingakho ubona into engekho nje. Ayikho nje lento oyibonile. Ingakho ngeke izingene indaba yakho. Lobo lobu ufana yonke into la ufa imfuncumfucu la ngoba umuntu nangisambulala manje uthatha into yakhe ngeke aqhamuke kuwena vele. Lento mfethu uzoyikhumula nini mfethu? Yabo izitha mfethu zitha thina zonke mfethu. Hayibo. Isipoki sofika nanombala sambulala sonke ave ngambulala ngedwa sambulala sonke. Wamfethu uyikhumula ingane mfethu lento mfethu izosilimaza kuthina mfethu. Kusho ukuthini mengigqoke lento le angithi nale lento le siyafika nangimina isipoki hayi kumina ngedwa. Ikhumule lento ayikho into ezosihlanganisa nalento le. Kumele uyikhumule nje lento le cishe ufakazi. Ave ukuthi nisizohlanganyela nje lento le. Ngeze ifike la kuthini. Ilento le wena oza nayo lento le. Futhi avele sambeni futhi. Sambeni. Sibhekani mfethu. Ake yaxolisa ama-rounds axokhana. Iyavele ntwana le imi imi ntwana yami hey ntwana yami usulogolozi yes usulogolozi hlisa umoya sengempama thina yes ntwana yami imi iyona ntwana le usiphepheni iyona ntwana le iyona ntwana le Iyona lesande. Wena. Mina ngenze Wena. cha ntwana yami fuseka Wena wena. akasami sukuma la Imina ukuthini ukuzidala? Wena. Hayi bo laba bantu bangishaya la bantu. Wena. Hayi bo, hayi bo. Wena. Wena. Wena sana Ngishayelani, usubanga bona manje uthi uyagoloza Ngishayelani. ngifuna ukukhuluma nayo kahle uyagoloza manje Yini ukhuluma nami kanjani kahle nibe ningishaya? Hlala phansi, hlala hlala phansi. Kanjani nami? Hlala phansi. hlala la phansi wena sithenga shit. Manje ninama-out, manje manje ngisuke ngixavula ningishaya. Manje ngingasho ukuthi ningibizela. Eh nibizobange uba awufika khona. Uba out. Lalela, lalela. Uzokhuluma yonke into esikubuzayo, yes? Uzokhuluma, yes? Ntwana yami ima. Yona sana imi uyayifuna impama uba out. Uba out. Sizo uzophendula wonke umbuzo esizobuza ngendlela esifuna ngayo. Ungaloyane la asiphikisa asiphikisana ungaloku uphikisana nathi yes. Yes. Okay, awunankinga. Awuyibuza. Ntwana yami, ngizokuthiwa wena wacela usizo ngenkathi ubhuti wami eqeda kumbulala. Ngitshani? Bhuti wakho eqeda umbulala mina ngicela usizo. Eh. Hayi angiyazi lento leyo bafa, hayi ngeke, hayi ngiyazi lento leyo. Yabona manje ngiyabona ukuthi ayinweba lento uyisa lena le. Mhlawumbe ufuna ukuyikhuluma sowukhala. Eh? Angifuni uyikhuluma sengikhaya, angazi lutho ngalonto leyo mina. Thini wena bafa? Eh ngempela vele lentwana le kumele siyishaye ukuze ikhulume. Ntwana yami wena waziyo. la. Sokushaya wena, yazi? Ningishayela into engingayazi. Ntwana yami uthi awuyazi? Hayi angiyazi bafa, Awuyazi? angiyazi. Hey, eh wena. Hayi ngeke Cha eh ushawuba. Futhi mina nami ngisazokushaya kuzolandela. Ungishaya- mina. ungishayelani? Khuluma iqiniso la sana. Qiniso silifunayo ndoda. Okay, okay. Oh. Mfethu, le ndaba lena ngayichaza sukela ka-A. Tshela mina, yabo lapha ngangithi ngiyadlula ngifika lapha ngasesikoleni. Ngithi ngiyadlula kanje. Ngizwa sekukhala ukugcotshafa. Ah! Ngithi ngiyafika laphana. Igazi seligcwele phansi. Ngithi ngiyafonela ngifuna usizo. Hayi, sekulate. Ubhuti wakho sevele seshonile. Ngithi ngifonela abantu bosizo hayi. Sekulate vele. Ngithi ngiphumela ngaphandle ngiyobheka lapha eceleni. Hayi, ngabona ukuthi hayi lela khanda leliyana hayi ngiyalifanisa kodwa hayi ngalibona leli khanda ukuthi hayi elamnqobi leli khanda leli. Ngiyalifanisa nelakhe ngabona naye. Ba umnqobi manje. Ngizonitshengisa yena mhlampe uma ngingamboni. Kodwa ngalibona leli khanda ukuthi hayi leli lamnqobi leli khanda leli. Ngabona sekugcwele igazi phansi, ngabona kambala umjida lo. Ya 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 uSmile, uSmile igama lakhe. Sona ntwana sosebenzisa wena la ukuthi sithole yena lo mnqobi lo uSmile. Sosebenzisa wena la ukuthi sithole Mina yena. mina ngenzeni? Cha, wenzanga lutho. Ngiyasho ukuthi sosebenzisa wena. Umsebenzi la. wenu loyo. Sizosebenzisa wena la. Awu. Inkinga ikhona yini kule nto esiyishoyo ndoda? Awu, angani nami sizosebenzisa wena la. Sizosebenzisa futhi futhi suma sambe siyomfuna manje angithi uyakwazi ku asambe. Hey, Lakho mngani wami, awungelakho mngani wami, awungelakho mngani wami, awungelakho mngani wami, awungelakho mngani wami. Na na.